Wow bashana, wo bashana. Sekuqhuma isibhamu wo bashana kwabhoboka umswane emadodeni wo bashana. Lodium wo bashana Pretoria wo bashana. Gulukuthu wo bashana ivale imoto yemali yayispina maqede ishaya ibhathu wo bashana. Kade ngebhadi wo bashana abakasidlodlo basheshe bathintwa basheshe baresponda wo bashana. Ethi ayisashaya utshani wo mshana emgulukudu phela endaweni wo bashana. Sasayithelekile zakathalawani wo bashana. Whoop whoop zivale mgulukudu wo mshana, hey wo mshana. Kwasho ukuthi mgulukudu wo bashana inyanga yabo yaseThohoyandou wo bashana yabatshela ukuthi hey nina menivimba amaphoyisa awunoanquma nina ngeke nenze lutho amaphoyisa hey wo mshana. Veza mavolovolo lezi mgulukudu yashikeja obashana zijubula lezi mgulukudu ziziyinquma obashana zinquma bakasidlodlo omshana. Thatha ikhava lezi akasidlodlo zibhida obasha. Hey omshana. Basho ukuthi obashana emgulukudu ayibuzange elangeni. Zikho zibalanga lezi ze-Elite Unit obashana ezilishaya ikhanda omshana usuthi uyosithela ekhoneni kuthiwa hayi ubugejile bayifika ngale ekhoneni ulimi oluthe hlekehleke ngaphandle ubashana. Hey omshana. Sakhavana lezi zakasidlodlo omshana zashaya ithambini zagcwala kuyona umkhulukudu omshana. Yasamula insimbi yomlungu bashana yashinqa ibhobho yashindulutshe. Abakadlodlo obashana baphula amakhanda emgulukudu awu6 obashana. Qosha ishobe madodeni lalilalela amazulu hey obashana. Akukho ukubambisana ezweni obashana. Isazo lonto obashana. Hey lo. Joe Perm Tuga.